Kamoba WeNingi, udaba olwamaphupho. NgoLwesine on e.tv ku-The Morning Show udaba lwamaphupho siyalibheka ngo-7 ekuseni. Ku-Nufliq everyday siwe silibheka udaba lwamaphupho. Inamba yami ikhona, siyalibheka udaba lwamaphupho nangale nje kwi-channel silapha emgwaqweni sisihambela sibhizinisi izinto. Umuntu angifonele inkomo nembandela ithi-ke ungangi-WhatsApp ngifonele kuphela, faka i-airtime enough bese yangifonela ubuze lobuzayo. Ngiyabonga. Lindelekile biyela uthi-ke ngiyabingelela pastor. Ngicela usizo sengibeke nephupho kabili, ngiphuphakelanga ngisesimeni kamoba kodwa ngihlakuliwe kwelinye icala seqaliwe ukutshalwa kabusha. Omunye-ke mina-ke ngicosha kumoba ophansi bese-ke ngiyawudla. Okay. Into yokuqala, uma uphupha udla umoba uphawu esikhathi esiningi oluhle kakhulu ngoba-ke luvame ukubika ukuthi empeleni uzokuba nenhlanhla nezikhathi ezimnandi empilweni, noma singathi lindela ukuthi ungahle ube nenhlanhla nesikhathi ezimnandi futhi ezithokozisayo empilweni. Okwesibili, uma uphupha insimu yomoba noma-ke uyawutshala umoba noma uyawuvuna umoba, uphawu futhi olungabe lichaza ukuthi lindela inhlanhla nempumelelo kuloko okwenzayo empilweni yakho. Okwesithathu esingakusho ukuthi uma uphupha insimu yomoba noma-ke uyawutshala umoba noma uyawuvuna lowo moba, lingaphinde kube uphawu olulindela ukuthola mhlawumpe injabulo, lindela ingcebo, lindela ukuchuma, lindela ukushabalala kwenhlupheko, noma-ke lindela ukuthokozela umvuzo wokusebenza kwakho kanzima empilweni. Asivale ngakho ukuthi-ke kwesinye isikhathi uma uphupha insimu ilinywa, ihlakulwa noma itshalwa, uphawu oluye lubike futhi ukuthi hhayi-ke lindele ukuthi kungase kube nesifo esingase sehle emndenini, ehlobeni noma abantu obaziyo esikhathini esizayo esiseduze. Kukhona okuhle okubukwa insimu kamoba kodwa futhi insimu yona in general kuyenzeka ichaze isifo, kuyenzeka ichaze ukuthi ngahle kube nomuntu ozophangalala, ngahle kube nomuntu ozoshona omaziyo noma ebantwini obaziyo. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu ekulonde. Like le video bese uyobheka amanye amavidiyo esiwenzile esikhathini esedlule, ikhona impendulo. Uqhubeke ubuye futhi uvakashe e-channel, kunamavidiyo sizowafaka futhi. Pressa-ke laphana-ke leliya bhathini okuyi-notification bell wenzela ukuthi-ke uma sifaka amavidiyo ube wokuqala ukwazi ukuthi sekunevidiyo ekhona. Ungakhohlwa ukuthi njengoba ususubscribe-ile vakashele i-channel yakho from time to time. Ungasubscribe bese uzohamba udunga nakuthi siyabonga. God bless you.